Ubaba wami umuntu owakhayo esiza abantu nasemphakathini. So, ngolinye usuku wacela umakhelwane wakhe ukuthi cela amdibhizela udonga oluyilokhunjana, oluyi-blocks. So, wavuka ekuseni wahamba wayodibhiza lelo blocks, then lawela phezu kwakhe, waphuka iy'nyawo. Wayiswa eklinikhi bamdlulisa bamletha eMagandi Hospital. So, eMagandi wafike-ke wafaka ukhonkolo, waba-right, wahlala. Silokhu sifika siwumndeni sombheka, wahlala isonto elilodwa. The following week sesombheka, safica ifayili yakhe phezu kombhede. Mesifica ifayili phezu kombhede sabuza ukuthi ukephi uSandile Sibiya. Bathini? Bathi abamazi nalowo muntu, uhambile, ubalekile. Abamazi ukuthi ukephi and bathi ubehlanya. Ukuthi ubehlanya kanjani ngoba ubengaphuzi notshwala, ubengabhemi. Uma ukuthiwa ubehlanya, kwakumele bamyise ey'nhlanyeni, ewadini yey'nhlanya. So, sibuze silokhane sibakweshini ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi angalokhunjana, bashiye ifayili yakhe kodwa yena abaleke. Abekephi ama-security ezibaleka, amakhamera abekephi awambonanga ngani. Hhayi, bathi abazi lutho bona. Then samfuna yonke indawo, emajele, emamoshwali, nazo zonke iy'bhedlela. Asimtholanga kwaze kwaphela u-2 weeks. After 2 weeks, sezwa nge-call, sabona nakwi-T_V ey'ndabeni. I-call yayisitshela ukuthi kutholakale umuntu kwi-ceiling board khona kwi-store room saseMagandi obebaleka. Hhayi, sihambe siwumndeni-ke sifike siyobuza ukuthi kanjani kutholakala umuntu and bekuyena-ke ubaba lo, bekuyena. Kanjani kutholakala umuntu kwi-ceiling board? Basho ukuthi ubebaleka, wabaleka wayongena kwi-ceiling board. Umbuzo esasinawo ukuthi wabaleka kanjani efake ukhonkolo? Wagibela kanjani kwi-ceiling board efake ukhonkolo? Amakhamera ayekephi? Ama-security ayekephi? Because ahlezi egadile and ekhona e-casualty kuhlezi kugcwele abantu. Namanje asitholanga iy'mpendulo. Bathini? Bathi wayehlanya. Namanje asazi ukuthi kwenzakalani. Until now, into yango-2019 le. Until now asazi ukuthi kwenzakalani and siyayicela bandla iy'mpendulo because asazi okwangempela. Siwumndeni asazi. And mina kumagcina wakhe-ke, mina nginomntwana, ngithole umntwana ngo-December 23. Umntwana wami ukhona khona la eMagandi, uhlala e-nursery and benza the very same thing ewushidi le abayenza kubaba, ukungayinaki ingane. So nje imibuzo, sinemibuzo eminingi kakhulu ngobaba siwumndeni wakhe ukuthi kwenzakalani. Cause mekubuzwa mina ngiyeke e-casualty ngiyobuza ukuthi hawu, yazi ubaba kanje kanje watholakala la, wathi hhayi ubaba wayehlanya. Even ngifika la ngizoteta ngiyele ebhawodi, ngabuza ilokhu udokotela owumlungu wangitshela wathi uyasazi leso story, lowo muntu lo wayehlanya. Umuntu wayengahlanyi wafike right. Into engibuza, wagibela kanjani kwi-ceiling board efake ukhonkolo? Ama-security ayekephi namakhamera?